Isigcawu sesithupha sencwadi ebhalwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Kusemthonjeni la kukhelela khona zonke izintombi zaseMbo. Uzolile nodadewabo balovile ngesikhathi odadewabo abancane bekhelela amanzi ey'gujini. Uqhamukile iqhikiza ley'ntombi. Kodwa kubaba usekhulisile iy'ngane zakwethu. Ake nibheke nje amagongqela ey'ntombi zakwethu. Uma kungake kumila utshani esibayeni kwethu, ngingasho ngithi omama bazalanga babola amathumbu. Phela nizintombi iphelele nina. Bahleke nje odadewabo bamyeka aqhubeke nendaba. Njengeqhikiza lenu nonke nje kulesi sigodi sakithi eMbo. Angifuni ukuzwa ngelinye ilanga kuthiwa senidlala abafana balapha kulezi igodi esizakhele. Ngoba kuzona ngisho iy'nsizwa lezi. Ngikhuluma nje bambalwa kubona sebebe nesibindi sokuqonda intombi bayilandele baze bayikhombe ekhaya. Iningi labo lijola ubushompeshompe, lihambe lima ney'ngane zamantombazane lapha emahlathini sithi kuzoqonyana kuzoqonyana lutho. Uyothi ubona sekukhuleliswene ngale kokuthi intombi ikhiphe impahla. Umkhuba omubi kabi lo futhi uyayihlaza nje intombi uze uhlaze ngisho nezesigodi eqhamuka kusona. Ngisho ukuthi-ke ngiyayiqhenya kakhulu ngani bodadewethu ukwazi nje ukuthi angikezwa lutho olubi ngendlela eniyiphethe ngayo. Ithemba lami selikunini. Thina saqoma, saqoma kwazi kwazizwe lonke. Akukho nsizwa njengeza lapha kuthina izoshela thina. Asukume uZolile esondeza isigubhu sakhe ukuze sikhelelwe naso. Esathi uyagoba, kuwa isithombe sikamazwi akhe ephaketheni elingemuva. Asicoshe ngokushesha eseshawa uvalo lokuthi hleze udadewabo umbonile. Yebo, siyakuzwa dadewethu futhi siyimisele ngokungamphoxi ubaba nomndeni nje wakithi kogubhela. Esheshawa ngamahloni nakhe sola sengazi ukuthi lo omunye wodadewabo uNomandla usibonile isithombe. Uma umuntu esezwa ukuthi inhliziyo yakhe isimehlule, akakhiphe impahla ayilethela kumina, mina ngiyinikeze isesheli kuphela ukukhuluma. Kusho uqhamukile. Le nto yokulokhu unima nabafana undendende kanti umfana usuyamthanda ikwehlisela isithunzi ikwenza ube lula. Isiyabhuyabhu nje sentombazane ehamba imala ime lapha yabo. Kusenjalo kuqhamuka ibhungu elihlobe liconsa. Futhi uyabona nje ukuthi indlela yalo iyaphela lapha emfuleni. Lize leli igagu lihamba licupha isoka ekhwapheni ligodliwe selicanwe ngobuhlalo obuhle obumbalabala. Alithathe phansi eyolikhipha phezulu amantombazane leli ibhungu elaligqoke isikibha esimhlophe esithe qwa wena owabona ilanda nebhulukwe lomblaselwa elalihlobe ngemibala esabuwolinji yasiyikazela yaphelezelwa imibala emnyama nokuphuzi. Kubonakala nje ukuthi isembatho seqhathanzipho lesi asihlalwa mpukane. Phansi udla amateki obonayo nje ukuthi awashwe ngempuphu futhi lemhlophe ethe qwa. Lize likekela leli bhungu futhi kucaca nje ukuthi liyamazi umuntu elize kuyena. Liye lifike lime ngewisa lalo phambi kweyintombi ngokuzithoba. Seyithule nazo zilindele ukuzwa ukuthi lo mfo wezizwe uza naziphi. Lishaya isikhwehlela. Makhosazana kokuphela ningethuki angizile kabi ngize ngesihle nangothando angiqondile ukudelela. Hey mama eshana uqhamukile iqhikiza wemfowezizwe usho ukuthi sewuhambe yonke indlela le uzositshela ukuthi singethuki njengoba wena uze ngesihle nothando. Ingabe ubani-ke lokutshela ukuthi sishoda ngothando? Ashikile abheke le abuye aphenduke emasini. Manje-ke singakusiza ngani we mfokazi? Nguneze. Ibhungu libhekise kuzolile ngesizotha. Uma ungangipha umzuzu nje nawe lapha eceleni, wenele kimi ukuba ngikuthukululele umyalezo engiwuphathiswe inhliziyo yami. Ngiyethembisa, ngeke ngikuchithele isikhathi. Akhophozele uZolile abheke odadewabo efuna ukubona ukuthi ngabe imvume uyayithola yini. Zolile uqhamukile emuthi qulu. Akube umzuzu ngempela. Kuyahlwa. Kanti phela futhi angifuni lento yokuma icakho kwana nabafokazi ikakhulukazi singabazi nokuthi baliqhamusa kuliphi izwe. Eshe emuthi qulu lo mfokazi ngeke sengazi ukuthi uthi ukulinge nje. Nebala bashenxele eceleni uZolile naleli bhungu. Sebemi ngaphansi kwesihlahla. Libeke iteki lalo phezu kwetshe leli bhungu bese lincika ngenduku yalo eyayiboshwe ngamaduku ohlobo olubizayo. Khize, kimi akusabalulekile uzazise igama ngoba sengiyalazi. Uzolile. Kanti ke nesibongo kudala ngikwazile ukuthi ungowako kuphela. Mina ke Ndoni yamanzi ngiwumaqhawe wakwabiyela le kwesenkosi uMenziwa entami yenkunzi. Nginqamula lemigoma namathafa nje ukuze ngize kuwena ngikulethele inhliziyo yami kwazise sekunethemba elikhulu elakhele ngaphakathi kumina lokuthi iyozithola ukuphumula emveni kokwemukelwa wuwe Ngcwaba omuhle. Ngamafuphi nje ngizothi kuwe sale sewungephukela ntokazi. Uzolile obelokhu ebheke phansi aphakamise ikhanda abheke lensizwa emehlweni. Wemfokazi wakoMenziwa ubuzwe mhlampe la kwesakwamkhize sinothando nje sihambe siphisana ngalo ngisho kubafokazi esingabazi okokuqala nje awukakangitsheli nokuthi ufike ufike lapha wawungibonaphi uze ungithande nje okwesibili ekhipha umunwe wesibili samuntu ombalelayo angiyazi nemvelaphi yakho awucabanga ukuthi mhlawumbe sesekuseni kakhulu ukuthi ungathi sewufuna ukwephukela hayibo kahle wena bhuti hawu kahle wena mfowezizwe awukubuyele ey'nsizweni zangakini ke zikufundise ukuthi uma umuntu eshela uqala thini hhayi le mbhudane ongitshela yona mina nkosazane ngiyasiqonda isikhalo sakho kanti-ke futhi nesicelo sakho angisali kusho ukuthi nje ngisuke ngathathwa yilukuluku lokwethula lo mthwalo ngisinayo kodwa-ke futhi ngifuna wazi ukuthi ngingenza noma yini ukuze ukholwe ukuthi lokhu engikuphethe Kuyigolide eliyokondla wena kanye nezingane zethu emzini kababa engiwuphemba ngalezi zithukuthuku zokuba lapha. Igolide Khabazela eliyoba isibuko sakho nezwe lonke nje la mina nawe siyobe sithokozela ukuba umfazi nendoda siphilisene kamnandi kungekho hlupho omunye. Angilindele ukuthi uvume khona namhlanje Zolile kwazise uyaqala nokungibona kanti-ke futhi nezwe aliselihle ngisho ney'nswelaboya seyifika yilalisa ulimi egameni lothando kanti ihlose ukuthatha inkomo kamama emveni kwalokho zishaye ichithe nobhedu lomnumzane awukakangiphenduli kwelokuthi wawungibonaphi nokuthi yini ekusondeze kumina sibaningi kangaka kulesi sigodi sasembo kanti uma kuwukuthi-ke awunakile seliyashona ilanga umzuzwana lo obuwucelile kudala uphelile sengikwenzela ubuntu nje ngoba nakho phela uthi usuka kude yibo lobo buntu-ke obungisondeze kuwe Zolile amehlo amathatheka mhla nginibona nifike ngakithi kwamseleke ezinyangeni ezine ezidlule la nanilethe khona umbondo kamzala wakho uzenzile Ukumamatheka kwakho oh, kwenza inhliziyo yami yashaya ngamandla kwathi angiyijwiba amakhahlangana ngaso leso sikhathi kodwa-ke ngabuye ngayikhuza kwazise ngangingenanto esandleni eyenza eh, ngifanele lobu buhle obungaka amehlo ayelokhu ethe nje ukuwena ngesikhathi nimatasa naba lapha yawena kanye nodadewenu oh amehlo nokuma kwakho kwangithatha khize Mangisho nje ukuthi ukufika kwakho kwangenza ngayibona ngingaba ngcono kakhulu kunalokho engangiyikho. Kwavuleka ingxenye yami yokucabanga engangingakaze ngicabange ukuthi ikhona. Bheka nje ngoba ngangingasebenzi. Kodwa ngosuku olwalandela lolo ngavuka nginelukuluku lokwenyuka ngiye kwinkosana yakithi uSikhwile eGoli. Ngithwabula okwamatohwane ukuze uma sengifika kuwe ngingasale sengiba umfokazana nje ngempela. Hey! Hayi ke wemfo wabantu usho ukuthi bewuqhwayilahle nje waze wayofuna umsebenzi ngoba ufuna ukuzodlisela lapha kimi. Hayi umuntu uhlale izwa kimika angikaze ke ngizwe le. Noma ngeke ngande kakhulu ngomsebenzi engiwenzayo Khize Goli. Kodwa ngingaqinisekisa ukuthi iholo engiliholayo lanele ukukulobola ngikushade. Ngikwakhela umuzi maqede ngikondle wena ney'ngane zethu. Abeke induku phansi uMaqhawe kaKhabazela. Asondele kuye embuka ngqo emehlweni. Konke lokhu kwenzeke nje ngoba ngifuna ukuba indoda epheleleyo emehlweni akho. Ngikholelwa uma ngithi kuwe ngiyakuthanda futhi nginekusasa nawe. Kodwa kahayizi uzolila umezo le kusasa. Phela yena uyalazi ikusasa lakhe ukuthi libi. Hayi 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 mfokazi, ngiyayizwa impela indaba yakho. Futhi-ke ngiyajabula nokwazi ukuthi wanele wangibona, wathola umdlandla nomfutho wokulangazelela ukuba ngcono kunalokho waweyikhona empilweni. Siyabadinga abantu abanjalo. Bayizinsika zokusimisa nala sesintengelwa khona yithemba. Imamatheke le nsizwa nakhu uZolile sengazuthi uvumelana nayo futhi uyayizwa le nto eyichazayo. Aqhubeke uZolile. Kodwa-ke mnewethu, kuyofanele ukuthi uthathe umholo wakho lowo nalo lonke lolu uthando luyizindodla uludlulisele entokazini thizeni elidingayo. Thina bokhabazela nje singalimisa ngesihloko lokuthi ayikho indawo yakho kweyami inhliziyo. Ngale nje kokuthi ngiyaqala ukukubona nokuthi angikwethembi, kodwa-ke nje qha ngikahle nginje. Futhi-ke mina ngisafunda isikole. Zolile, uma inkinga kuyisikole ngicela ukukwethembisa ukuthi ngiyimisele ukuhlala ngikulinde kuze kube ukuthi uyasiqeda isikole. Futhi lokho-ke kuzokunikeza nesikhathi esanele sokubekelela imali yamalobolo nomuzi. Kangunezi, ngikholelwa uma ngithi kuwena ngiyakudinga empilweni yami. Futhi-ke ingithokozisile naleyo yokuthola ukuthi kanti awukaqomi. Mina uZolile angikaqomi. Abuye akhumbule ukuthi konje vele akakaqomi. Athi dede, oh hhayi, kodwa-ke nje ayikho into engayikhuluma nawe. Sekuyahla. Nanka namankankane eseyolala. Akubuyele ekhaya. Izwa liselihle ukuthi ungahamba wedwa ebusuku. Ungaze uhlangane nabantu bakugcweleze lapha endleleni. Ngibongile ukukwazi. Ngikufisela inhlanhla nala uzodlulela khona. Ubonakala uyinsizwa eyithobile nesiqoqile isimilo sayo. Zolile. Eshe khipha iduku ezesula. Inkunzi malanga isijula ukubala. Ngazise nkosazana okufanele ngikwenze ukuze ngizuze inhliziyo yakho. Ashikile uZolile ahambe. Ngifuna wazi ukuthi soze ngime. Eshe emlandelisa ngamazwi. Ngifuna wazi ukuthi soze ngiphumule kuze kube ukuthi ngikubone emagcekeni akithi komenziwa koxhoka awusuka madoda. Imamatheke lensizwa inikini ikhanda ijokole ihambe izodlula ngakodadewabo bakaZolile. Nina bakoGuphela lithokozile ithole lakondaba ngesikhathi eninginikeze sona nalenzwakazi yendoni yamanzi. Ime ibambelele eqolo lensizwa. Oh hey. Hey kuyazalwa kweminye imizi. Ifake isandla ephaketheni elingemuva ikhiphe imfumba yamaswidi iwabeke phezu kwetshe. Seniyohamba nimunyunga lapha-ke mangunezi amahle. Ngiyethembisa ukubuya kungakapholi maseko. Ishibi ixalela icupha isoka into yakwabo iwela ngesinone emaxhaphozini igudla iqele iziyosithela ishaya umlozi ubona nje ukuthi ijabule ngokusanda kwenzeka. Ah! Uqhamukile. Waze wayiqhawe nangu umfo wezizwe. Uyizinsizwa ziphelele-ke yena futhi uyambona nje ukuthi uyasutha. Coshana amaswidi la nilethe lapha sidle thina. Aphendukele kuzolile. Awusho-ke dadewethu, uthi ungowaphi lo mfokazi ogeze kangaka? Sifuna abantu abanjena-ke thina Zolile. He? Uthi ungowaphi? Asithwale iy'gubhu siye ekhaya iy'ngane zakwethu. Uma kukhona enifuna ukukwazi, niyokuzwa ngendlela.